Kwimpucuzeko njengamanje eduze kwami kunethole likaMgqabula baba yazi yayinhle performance oyinikeza abantu namhlanje uzizwa kanjani? Ayi ngithokozile kakhulu noma ngincishekile kodwa ke ngithokozile nje ukuthi ngivele nami ngiyabonga kakhulu kwimpucuzeko nokungihlonipha nje ngoba bese ngivele sekuthola ukuthi kufanele ngihambe kodwa ngiyabonga kakhulu ukuhlonipheka nje bangihlonipha bangasho ukuthi mdala eyisuka la so ngiyabonga kakhulu ngicela ukuziveza nje la ngiqhamuka khona mina ngiqhamuka lepho Jobtini indawo ngakhela eSunface emabheleni phansi kwentaba yamalanda amhlophe induna yami engiphethe umfambhele leli khona ngiliphethe elasekhaya ngipheka oshushumeka mina uSiphepho uyaphepha impela sibonile ukuthi ubophele nezingane ezisancane energy ningi stage beyinhle performance hayi ngigijena abantu nentombi zami abazukulu bami umakoti bami bonke abazukulu bami lama umukho omunye wangaphandle so ngiyabonga nje insizwe yokhetha la ekhaya ofanele ize kahle madoda siyabonga kuphetha amakhazikhazi entombi ngiyabonga nensizwa ziphathe kahle ziphathe kahle mhlawumbe ke baba abantu abangafisa ukwazi ne-album noma mhlawumbe ne-EP kwenzakala njengamanje njengamanje ngine-EP angakabi qedi zonke izinto efana ngisenza kaphelile ngiyocela kodwa ngiyacela ukuthi kupheleni kwenyanga iyangena entsha ziyaphuma ingoma zami kwepheleni kwenyanga abafisa ke mhlawumbe ukuxhumana nethole likaMgqabula mhlawumbe abafisa ukulibhuka noma mhlawumbe baxhumane nalo zikhona mhlawumbe inombolo noma into zo social media o-Facebook kanjalo akakangeni ke labo yikhona bengithi ngifuna ukuthi ngikulungise ngihambe ngiyoregister ngenze yonke into already sengiright bese ngibanikeza le none enginalo ke abangaphatheki kabi nje sophuma ingoma zami bangazi ababhemba ngazi komaritwa yonke indawo la ngihamba khona yaziwa nje itholela Mgqabula ithole likaMgqabula ngizobakhiphela ngingaphatheki kabi nginiphathela ingoma eshisa izihosha ufisa ukuthini ke kubantu lapha ekhaya yini imuphi umlayezo ongafisa ukudlulisa kubantu ekhaya? Okay ngiyanibingelela ke nina abakithi bakwaMashimane komaphumulo koZulu nina basengoleleni ngiyacela kakhulu ukuthi lala ngikhona ngicela ningibuke nithokoze ngengoma musani kubulala abantu besifazane ezensizwa baphatheni kahle abantu besifazane so ngibingelele ke nodadewethu nabafowethu nobamncane okuyena osesele ongigadile kuona wonke kumndeni nginibingelela lapha eMthwalume bafowethu ngiyanithanda usho njalo ke ithola likaMgqabula lithi liyanithanda liyanibingelela uthi iyeza ke iP yakhe ubusy uyapheka e-studio besikhona ke nathi siyi-Durban Network sizonikeza konke enifisa ukubona la kwimpucuzeko ePeople's Park eDurban kwelika Banana danko.